nami wena wangihlukanisa nokuphuka kwenhliziyo yami ngenxa yobuhle bemama elincomeka noma liyijakhe elimnyama angazi noma lisenganginika ithuba njengibeka amagama okanye selaqoma dala mngoma dala mngoma kumina imizwa seyazakhela iGomora neSodoma lapho kukhala khona umfazi ongemama ethi mina ngangihambe nqoma mina ngangihambe nqoma uhle bethempeli obakhiwe ngamakhembe estrobheli into enhle ngaphakathi komoya weBhayibheli abathanda imvelo bazimbali uma ikhepha photos Ay, kayo mulele, right?